Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kuyichaneli kami ngoPastor Nick, i-channel yomflethi. Isicelo wenza okubalulekile nokufanele ngokhulu ukuyithoba ngabo ukulike, ukusubscribe nokuba imember ye-channel, noma ke unikele kwi-channel. You can also nikela using the account number ekhona la kwi-video. Inamba esenze kakhulu uma ungumlandeli we-channel. Mungayena umlandeli we-channel ngicela ube namahloni ukuyisebenzisa le number. Isenze ngo-9 ekuseni ka-5 ntambama. Ngale lokho ungasayisebenzisi WhatsApp ungawusebenzisi, ama-SMS ungawasebenzisi, angifuni uqamanga. I'm so perplexed. Abantu bayangi-WhatsAppa ngobuningi, angazi noma ngenze njani, and I hate that thing. Kodwa ke namhlanje nesibheka la uKhanyisile Khanyisani Innocent Mkhize, Khanyisani Innocent Mkhize uthi amen mfundisi, ngicela ukubuza ngibuphe ngidla amakinati alimaningi futhi ke bengiwasha impela. So ubuza kodwa kwi-video ebesikhuluma khona vele ngamakinati. Ngivamile ukuthi i-video bese ngiyibhala mangishuthi nje episode ngamakinati sobhala in point form ukuthi okay amakinati mawabona mawadla mawenza nokuthi kodwa kusho akafunanga ukuyibuka i-video. Ngase ngithi ngiyenze i-separate video la sesikhuluma khona nje ukuthi uma uwadla amakinati ngesizulu kuthiwa amantongomane. Igama elithi amakinati igama elibolikiwe from ama-peanut, yabo shuthi amakinati ama-peanut. When you are referring to amakinati you can say peanuts in English, amantongomane ngesizulu. One, uma ubhala amakinati sithatha nje uphawu kakhulu uma owadla olungasho ukuthi lindela isikhathi esihle sokuthokozela inhlanhla nesibusiso esizofika noma esesifikile vele kuwe. Izaga 10:22 isibusiso sika Jehova siyacebisa ake nizele usizi kuso. 2, futhi uma ubupha amakinati kuphawu hluma ungadla lungabele uchaze inhlala kahle nempilo enhle futhi ende nemnandi. Jeremiah 29:11 ngokuba ngiyazi mina imicabango engicabanga ngani usho Jehova, imicabango yokuthula kungeyobubi ukuba nginika isikhathi esizayo nethemba. 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha amakinati ube uphawu esitshalile ngoluhle uma uwadla lungabuye lusho ukuthokozela ingcebo, lungabe lukhuluma ngokuchuma nentuthuko nokuthi ke usuke uzophumelela emkhakheni wakho. Izaga 21:20 kukhona ingcebo enqanelekayo namafutha endlini yohlakaniphileyo, ebe umuntu wesula uyakugwinya. 4, kungenzeka futhi ngesikhathi uphupha amakinati bese sikuthatha njengophawu olubi kwesinye isikhathi uma uwadla ngoba lungaqaphelisa ngedliso labathakathi abakufisela okubi empilweni. Ihubo 69:21 bafaka ubuthi ekudleni kwami kwathi lapho ngomile bangiphuzisa uvinika. Kanti uJobe 20:14 kuyaguquka nokho kudla kwakhe phakathi kwakhe kube inyongo yamabhululu ezimpilweni zakhe. 5, kungenzeka futhi ngesikhathi uphupha amakinati uthola ukuthi ke kuwuphawu olubi kwesinye isikhathi uma uwadla esonakele, futhi kungenzeka ukuthi uyawadla abolile asonakele wasekho right. Lokho kukhomba ngesikhathi esibi esingaba esedliso noma ke kukhomba isikhathi esibi esinzima sokudumazeka sokunokuphoxeka ngenxa yokwentula izinsiza zokusiphilisa noma ke ngenxa yokungatholi umvuzo omuhle okade ulindele kakhulu emkhakheni wakho. Futhi kungenzeka ama-investment wakho engakuletheli lokade ukulindele ukuthi azokulethela kona. Tshala imali ungabuyi umvuzo omuhle. UDuteronomy 32:24 bayakuphela indlala baqedwe ngokushisa komzimba nayisifo sebuhlungu.
kanti uGenesis 41:31 inala ayikwaziwa ezweni ngenxa yendlala elandelayo ngokuba iyakuba nzima kakhulu. Siyabonga kakhulu-ke uNkulunkulu akakulonda kubusise inamba isenze kakhulu ungumlandeli umlandeli bana amahlolo kuyisenza lena kuyiyekele futhi inamba isenze ngo9 5 ungawusebenzisa uWhatsApp ngiyacela.